Sumatota Salfinde Latuma Lelo Zulu Izila Latuma KwaZulu Natal bavele onyakazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Igama lami ngingu Mr Friday wabantu. Ilelo hlelo izi elamaciko. Ngithathe leli thuba ngokukhulu ukujabula nokuthokoza nokuthobeka ngibingelele kuwena mlaleli wami obalekile nengimkhonzile sawubona ngaleko kuyalena lena ke nasi indaba engifuna sikhulume ngayo ngiyacabanga ukuthi ke abantu abaningi sebeyibonile sengawena nje ungayibona futhi nawe uke wayibona nansi indaba engifuna sixoxe mina nawe Alright, okay ngenza kwethu ke leyo ke ivideo esisabalalile enkundleni zokuxhumana ezeyadala ukuthi ke omunye womlandeli akathe uAli igezela kaMgube okaKhuzani wagcina ebhala imiyalezo ongehlanga kahle kuAli igezela kaMgube. Lo mlandeli ubhale kanje: Kuyaxaka ukuthi umdala kangaka wenze lokhu okwenzayo Mgube ungena impi yezingane khohlwani baculi ngeke nilunge kuKhuzani unamandla kakhulu yamuntu niyakwazi lokho nani isono nje sokuthi unifuna amamiliyoni kuyigcwalisa spring picnic yikho nibona ngathi uyanivalela abaculi sebephenduke abalandeli impela ni ubulele umculo aniwazi umculo wenu ninakene nalona womunye nithi nihlabekisa thina ama Blue Nation kanti ngeke nilunge ngingowasemnambithi angisifihlile sidalo kwazise akukho engathi ngiyakusaba phela angikujeleli kodwa ngikutela iqiniso ngiyakwazi ke wena awulifuni iqiniso uvela ubhoke ngolaka ufuna ukulwa kanti ungayijahi impi yilwa ngomculo. Kube sekuba nombhalo kaAli igezela kaMgube akobhale enkundleni yakhe kaFacebook. Ngiyacabanga ukuthi ke nawe mlaleli ubonile njengoba bebaningi abawubonile kodwa ke ukwenzela umuntu angawubonanga ake ngofunde. Ubesephendula kanjena ke uAli emva kokuba ethole nanku umnyalezo ongene kwi-inbox yakhe. Sanibonani bathandi bomculo bakaMaskandi. Lena ke inkulumo engiyibhalelwe womunye wabalandeli bakaKhuzani. Bafowethu ngicela nikhuzane manje sekwanele asingakufeli ukuthi siphila nomthandeni. Ngoba akekho umculi osimcwasayo ukudansela ingoma kaMthandeni angiqondi ukuthi kuukuhlasela bani ngoba ingoma idanselwa yikona wonke umuntu ngoba imnandi mina sengifela ukuthi ngingumculi akusafanele ngikhombise injabulo yami omunye umculi mayesavunywa isikhathi sakhe kusiza ngani ke kwethuka mina kodwa ingoma ijatshulelwa izinkumbi zabantu. Ukwenza kwami ivideo ngalengoma nokungayenzi kwenza muphi umehluko cha bafowethu ake nikhule yeke nje lento musana ukufuna sibukeke njengabantu abanenzondo ebheke kukhuba ngoba akulona iqiniso lelo iqiniso ukuthi imnandi ingoma kaMthandeni kuphela nje. Umthandeni mpokamanqele usebenza umthandeni mpokamanqele usebenza umuntu kunani maphinye mzokhaze Alright ngenza kwethu ngicela ukuphawula ngale sehlo esehlele uMgube ngicela uphawule ngicela sike sixoxe le ndaba
ake uphawule luthini uvo lwakho nangu uAli uMgobe ekhala ngokuthi ufela ukuthi udansile akisixoxe lokho kwenzakalayo kufanele ngabe kuyenzeka lamagama abheke uMgobe kufanele ngabe ayangena lenkulumo ekisho uMgobe kufanele ngabe iyaphuma ngicela ukuphawula kancane mhlasimbe nami uyabona mlaleli umculo wasemzansi umculo wase-South Africa umculo wasekhaya munandi ngalendlela ukuthi ukuthatha ukubeke ukuphilisa emhlabeni ongawazi ongazi ufike kanjani kuwona ukudlala nje lo mculo ukudlale ukufice wena njengomuntu othulayo uyithola usumemeza ungazi kanjani njengomuntu ongakwazi ukudansa kodwa ukuyithole usudansa lo mculo uthi ungakwazi ukugida kodwa uyithola usugida ungazi ukuthi kanjani yabona lana ngizama ukuchaza indlela amaciko ethu a-talented ngayo indlela abanekhono ngayo indlela abacikoza ngayo ngamaphimbo abo indlela abacikoza ngayo uma bebhala ingoma ngepeni nephepha ngakho-ke lento asiphoqi kodwa iyazenzakalela lento abantu abayiphoqi kodwa iyazenzakalela uAli igeza lakaMgobe ayingoba echemile ayingoba ethatha isayidi kodwa unqotshwe indlela umculo wasemzansi oyiyona emlaleli mina njengoMr Friday wabantu ngisithandela wonke umculo wasemzansi ngisithandela wonke amaciko asemzansi akukwazi ukuthi ngokuncoma ingoma yothile ngokudansela ingoma yothile ngokuxoxa lana kule channel ngengoma yothile bese kuthiwa sengichemile akukwazi kanjani wonke umuntu ufanele ukukhuzwa ukugxekwa uma engenzile kahle wonke umuntu ufanele akhuzwe kufanele agxekwe uma engenzile kahle futhi wonke umuntu kufanele anconywe agqugquzelwe uma enze into enhle wonke umuntu uma enze kahle wonke umuntu uma enze kahle akanconywe agqugquzelwe ngakho ke sonke siyazi into enhle iyanconya emlaleli kuthini ukuphawula kwakho kulolu daba lolensizwa yakaMgobe yama SAP uAli igeza lakaMgobe ngicela ukuzwa uvo lwakho mhlambe mina ngirongo ngicela ukuzwa uvo lwakho mlaleli engimkhonzile Okay, all right. Usaphawula ngalolu daba likaMgobe usabhizi uphawula. Ngicela uke uyiveze le ndaba ukuthi wena njengomlandeli kaKhuzani engabe akuvumelekile ukuthi udansele ingoma kaMthandeni ngale ukuthi usuthatha isayidi uma imnandi ithinta imizwa yakho wena njengomlandeli kaMthandeni awuvumelekile ukuthi udansele ingoma kaKhuzani. Ake sikhulume le ndaba. Okay, all right. Wengenza kwethu webafu. Uyabona uma sikhuluma ngonyaka ka2024, sikhuluma ngonyaka ongasekho osuphelile. Futhi ke uyazi ke wena uma into isiphela ilapho iphithizela khona kakhulu. Ilapho khona kwenzeka khona lokja, ilapho kwenzeka khona zonke izinto eziningi kanye ngesikhathi esisodwa. Unto encane yena yedwa lo mculo kaMaskandi uthi ngomhla ka2 November 2024 iyaphuma album phela usokhumbula ukuthi lo mtshita useqede iminyaka eyisithupha iminyaka u6 ekhona endimeni yomculo hayibo njengoba kusukela afika ke lo mtshita hayi angikhumbula lapho khona akaphoxa khona abathandi bomculo bakaMaskandi selokhu afika nje ulokhu esipha amaneno amnandi lokho kufakazelwa nama album akhe omculo akasiwakhiphile uthe ke manginicele nisalindile
i-album ngomhla ka-2 November uthe manginicele ke nibuyele kwingoma zakhe endala. Lezi ngoma lezi akaseyikhiphile nibuyele kuma-album akhe. Ekhumbula le-album eyithi uboya enkomeni. Yena eyayinengoma le eyahlukanisa unyaka. Le ngoma eyithi wawuthembeni. Le ngoma lena ngithola isimanga uma ngithola ukuthi igijima ngo-4.2 million plays. Ilandelo yilethi inhlobo nothando 1.3 million views kanye nephunga lendoda yami 1.1 million views noma plays kanye nesigqira sothando 1.1 million. Uthemba nginiceleke benibuyele kumsebenzi wakhe osudlulile njengoba uzoyikhumbula album eyithi incane lembobo isivulwe yonke kanye ne-EP yakhe eyayithi ke ngivunye usathane. Hayi ngiyantshela konakele. Hayi konakele. Okay, ngenza kwethu. Umenzi. Umenzi uthema nginicele nithi ukubekezela kusekho kude noma inini usengayikhipha i-album. Umenzi uthema nginicele nibekezele nimlandele noma inini i-album singaphuma. Kanti ngapha inkosi samagcokama uSicebi ithe ngomhla ka-30 November akakajiki lutho zisanjalo izinto. Ithema nginikhumbuze nge-one man show kanye ne-album kaMaskandi kaZwelonke emnandi ezobe iphuma. Kanti ngapha uDuncan SA Skuva uthema nginicele nithenge i-album yakhe ningalinge ni-download ngefakaza. Uthe uma ningashayanga ikholide ngeke aphinde akhiphe i-album. Uthe ungcono sezokhipha amasingili kuphela ngoba kuyabiza ukukhipha i-album. Uthe futhi ke kuyabalimaza ukudownloada komsebenzi wabo ngefakaza. Uthe manginazise i-album yakhe uDuncan iyaphuma ngomhla ka-4 October 2024 on Friday. Hayibo le Friday lo sihlanu lolu awuphuthume kubona ukuthi umisa kanjani. Mlaleli ngiyabonga ngokuthi ubukele. Ngicela uphawule ngalolu daba luka Ali igeza lakamgube. Ngicela nje ukukushayela ihlombe ngokuthi uqale ivideo uzwiqede ngokuthi uhleli nami. Ngiyabonga kakhulu okwenza kumina ukwenze nakwabanye.